Umthandeni Igcokama Elisha mfowakaManqele kumangaza abantu ngevideo ayipostile ehleli nomuntu ofana noThibela, kusho abalandeli ukuthi lo muntu ufana noThibela. Le video efakwe Igcokama Elisha abantu bakhala ngokuthi bebeyibuka mhlambe ikhathi ezila ko5 beyiphindaphinda befuna ukubona ukuthi lo mlisa akusiyena noThibela noma uyena. Abanye bagcine sebengangabazi ukuthi uThibela ngempela, hayi bayisho lo bona uthi hayi man uyena uThibela Mpongose lo oshuthe neGcokama Elisha.